bazalwane ngokujula noma ngokuba rooted in Christ. Hallelujah. Noma ngokujula ebukhoneni bukaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Asimkhonzi kuphela uNkulunkulu egameni lika Jesu ngoba kumkhonza nje kodwa kuhambe kushayeke, kodwa into ekusiza uqhubeke ukuzinza bese uyajula kuyo egameni lika Jesu. Kunezinto eyitholakala ekujuleni. Awutshela umakhelwane othi maki kunezinto ezifihleke ekujuleni. Ngale nje ngokuthi uJesu sikalala ngiyabingelela mfowethu egameni lika Jesu. Ngale nje ngokuthi uJesu ufika uthi useyakhuluma ukuthi awehliwe noma kubuyiselwa amanethi egameni lika Jesu, kodwa into ayiveza njengento ebalulekayo uma esebathuba ngokwesibili ukuthi bayobuyela bayofisha noma bayodoba, uthi kulokhu yehlelani egameni lika Jesu. Haleluya. Ngale ukuthi sekusho yena bathi nabaphendula sishikashikeke ubusuku bonke, kodwa ngoba usushilo sizobuyale ngokuthi uya eyidweni ngoba useshilo. Awukutshela umagothi maki uma eseshilo imveli yalalela egameni lika Jesu. Awutshela umaki othi maki uma sijula nezinto ebesingabelwanga zona ziyasizwela ukuthi singakuphi. Haleluya. Kunezinto ozoyikhona uma nje uma kujule. Uyabona manje akukhonza uma akujule egameni lika Jesu. Haleluya. Uthomunye Nkosi mfundisi ukuthandaza. Uthomunye siyobabona ngane abakaJohane ade sibabona ngezembatho, kodwa thina siyobonakala ngane ukuthi sazana nawe. Uthi nina uphawu lwenu emhlabeni wonke kuyoba uthando by Jesus my Father. Yinto engabonwa ngabantu. Umuntu onothando abantu bambona njengomuntu ongathi ikhanda lakhe alisebenzi egameni lika Jesu. Into yenu yokujula ungathi uyasonda njengabo kanti uthe ukwehla egameni lika Jesu. Oh hallelujah. Jesus. Oh hallelujah. Amen. Kune level ozofika kuyo uma usuqala ukujula eNkosini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthi lo manje uduma ngale ngoma. Ingoma izeyaziwe ngawe cha. Ukhuluma nje live. Ngoba bazalwane noma balifundiswa kodwa balizwe. Uthi ngijuli senko sothandwe lwakho yandisa thathu qobo awutshela umagothi maki uyabona la sikhona empilweni yethu yokukholwa kunendawo la singafinyelela khona uma singake sijule kancane khonzela uNkulunkulu. I don't know ukuthi ukuphi level, kodwa mina ngiyazi njengothisha ukuthi ingane zike zisazi isifundo sakho, kodwa kune level ezithi mase yiyeke ukufundiswa ngithisha sezingenela ngokwazo uzizwe seyibuye zithi yazi mina kunento enqala ukuyibona manje egameni lika Jesu. Haleluya. Uma ungakujule kulento yakho yokholwa egameni lika Jesu, uthi lo hlabelela yandisa ukukholwa kwakho. Jesus. Hallelujah. We need to serve the Lord still rooted. Hallelujah. Amen.
impande ezingene kakhulu emhlabathini ziyasha zibe bovu noma zibe mhlophe kushiyane ukuthi zijule kangakanani, because into yokwehla uye